Kwenzakalani la Thobeka? Ubani manje le ndoda le? Uthi mina ngizoyazelaphi ngoba phela mina bese ngiqoqe yonke into ngithi ngihamba. Yavele yamemfuka la emnyango. Okuhle nje ukuthi akho limalile kuthina futhi siyaphila. Thobeka, into ebengiyizelela kuwena ukuzokushintsha kuwona mpela lowo mqondo ophekwawo. Ngiyazi ukuthi awufuni lutho lokuhlanganisa nami njengamanje. Kodwa Thobeka iqiniso lihle. Yabona uma ubheka lezi zigameko zombili indlela eziyiyona. Le nto isho ukuthi mina nawe ufune sibe ndawonye. Khona inhloso ekhona la. Ngiyakuzwa lokho Lindani. Umbuzo wami uwodwa nje la. Uzokwenza njani ngo-Amahle? Thobeka into yami no-Amahle kahle kahle sifana nento engekho nyama nje. Lo muntu lo yazi ukuthi uphethe ifoni yakho ungikhombisile. Ngicela uthathe ifoni yakho. Kungani ningavele nihlukanise umphefumulo nenyama isidumbu nisiphonse emphandwini ezingonyama zabelane ngaso? Kodwa uyabona mfo kababa ngeke uze uxove udaka uzofa. Siyadinga ukuthi sikubone kumabonakude sikulalele nasemsakazweni. Lapho-ke lenye ijenda ngiyazi yobe siqathakele lapho wena. Ngena. Hawu, washo ukuthi ugqokile. Fanele ngihambe mina ngiye kuleya meeting ngiyolalela bengitshela ukuthi mina angikho attractive kangakanani. Ngiye kuleya meeting ngiyolalela nje kwenziwa amaqhinga ukuthi kutholakale abanye abantu besifazane abazovusa lo muzi walekhaya. Usuyabona-ke baba ukuthi ukuxambukela kwenu nomama kule nto ikona sekumoshe yonke le nto uzoziqhathisha umndeni. Sengiyaxambukela manje mina mfana. Uyabona ukuthi ulahlekelwa inhlonipho wena. Ngifuna ukwazi ukuthi ikhona yini imbangi oyaziyo ebingenza lokhu othandweni lwenu. Ayi ngeke ma, ngiyala. UKhayo bengekayenzi lento. Ngakithi akekho ongazi ukuthi wena wawufunwa uSihlangu hhayi uSilwa yiphi. Kodwa ngobuqili bakho-ke nabazali bakho nangihambela phambili. Wazi kahle ukuthi mina ngangimthanda uSihlangu. La kufuneka ungabe uyabona ukuthi thina sobabili saphuca injabulo. Usunenhliziyo eqine ngalolo hlobo ukuthi usungaze ubulale udadewenu ozalwa naye? Ayikho into ongayazi wena ukuthi lezi dwanyampuphu zakwaShangi zonke zayingazali, zayingenanzalo. Ngicela ungangiphuci lokho okukodwa esengisele nakho. Ngicela ungamthathi uLindani. Mangimtshela uLindani uzonzani? Hawu kodwa Lindani uphumaphi? Kunini kodwa ngikufuna mntanami? Ngizocela nje mina kuleya mali kaNozipho yamalobolo unginike nje okuncane ngoba hey konakele mina noThobeka kufuneka sinyamalale la endaweni sisengozini. Akwahle kancane wemfana wami ngendaba zey'ngozi lezo ngoba nalowo mali enikhuluma ngayo ngenze niyithole. Mama ubani manje futhi lo seyicamukele indaba enzala ekhaya? Mina-ke nguCeliwe wakaBiyela, udadewabo wakhe nangu uBongiwe. Uma kaNozipho lo enibhizi eniququda imali yakhe. Sekuncane-ke ngoba ufake isikhwama. Meke wezwa ukuthi lo enimbiza ngomama wenzani, yini uyena owenza wonke la manyambara la wenzayo, hawu uzovele ushaye kungaphinde uvuke phansi. Wema, ngicela ungitshele ukuthi njengamanje ngiyaphupha futhi ngiphupha iphupho lenyongo. Yini yonke lekhulunywa lo mama njengamanje? Lindani mntanami akuyona into esingayikhuluma simi kanje asihlaleni phansi. Hey hey, mangitshele mina ngokuhlala phansi. Wena uhlale nathi le minyaka yonke usiqambela amanga ukuthi uzala noSipho. Uthe uma usufuna ukugonyuluka wasitshela ukuthi uzala udadewenu owashona wamkhulisela yonke le minyaka. Yini ke le? Yini le? Lindani, ngicabanga ukuthi mina kumele ngihambe ngathi angidingeki la. Ngathi kuningi osazobhekana nakho. Kahleke nje. Akekho umuntu ophumayo la endlini, akekho umuntu ohambayo ngingakacaciseleki ngayo yonke lento eyenzeka la. Celiwe, uyajabula-ke uma sekunje. Iyakujabulisa yonke lento eyenzeka la. Webongiwe, mina bengingalali imihla namalanga. Nginamaphupho amabi ngenxa yokuthi sikhulisa iy'ngane ngamanga. Ake sibe abafazi kube kanye nje mntakama. Ke siyitshele iqiniso izingane zethu. Liphi lona iqiniso ozolisho wena? Mangaqhamuka uNozipho njengamanje ungamtshela liphi iqiniso? Uyabona ke le yamakrwebhane elokhu niyenza njengamanje mina ngizoyimela. Kucacile nje ukuthi lento enisuke ebunganeni kade naqala nje ukwenzelana lemkhuba. Mina ngifisa ukukwazi ukuthi singenaphi thina mina ke nje ngingena kuyona yonke lento yini. Buza yena lo wazi konke. Yala lento iyangikhathaza. Futhi sengikhathele nje lama qiniso lokho ezokhishwa la emzini kababa. Leyo nto niyenza ngoba nakho ubaba engasekho. Eh? Wena ubuhlale nisonke leminyaka la kade uhleli khona nombulindi ukuthi kuze kushona ubaba. Bese uyafika uzoxova na uthatha umuzi kaManje ngoba kade kwenza umpintshi. Ubulinde kushona ubaba. Uthi mina bengilinde kushona uyihlo. Mina bengilinde kushona uyihlo. Uyamazi yena uyihlo mfana wami. Mhlambe kunjena nje into zakho zimnyama icaci nje ingenxa yokuthi vele ubiza isibongo esirongi. oyaziyo ebingenza lokhu othandweni. Dumakude. Khaya. Uyaphila. Noma ngathi wakhona ungahambi kahle. Kodwa mase ngiziphimbo lakho konke kuyedlula. Kodwa akuphendula nje. Ngiyaphila Nozipho. Khaya. Nozipho. Angazi noma ngizwa into engicabanga ukuthi ngiyayizwa. Kwenze njani? Nokuthi phela ke mhla ngigcina ukukhuluma mhle ngokuba wacaca ukuthi akafuni kube khona ukuxhumana phakathi kwami nawe. Izinto ayihambi kahle ekhaya. Kodwa ngeke ngikwazi ukuchaza yonke into kuwena njengamanje. Wena nje ngicela ungitshele ukuthi khaya wamukele ukuthi ngikwazi ukuba nami. Wadlulisa waqhubela phambili nempilo. Futhi akukho wakuzama noma ukuzamayo ukukhinyabeza ubudlelwane bethu nomhlengi. Nozipho, kungiphatha kabi ukuzwa ukuthi khona ungahambi kahle phakathi kwakho nomhlengi. Okungiphatha kabi kakhulu ukuthi ungangicabangela into enjalo. Bengithi ngiyakwazi futhi nawe uyangazi. Bengithi futhi uyakukholwa konke engakukhuluma nawe mhlazane sigcina ukukhuluma. Kodwa-ke manje sengibona ngenye indlela. Cha ngiyakwazi khaya futhi ngiyakuthemba. Ukuthi nje kuningi okwenzakalayo empilweni yami njengamanje. And iningi into eyishoyo emadlebeni ami nje nami angisazi ukuthi ngenze njani. Ngicela ungixolele. Alikho iphutha engakubeka lona Dumakude. Into engiphatha kabi nje yikho ukuthi uphathe ngale ndlela uphathe ngakho umuntu wakuthembisa injabulo. Kepha-ke engifisa ukwazi futhi ukuthi indlela yothando nenjabulo inehibe. Okwakho nje ukuthi ugade ukuthi zinganikhubi kepha-ke ziqinise ubudlelwano benu. Bekezela Dumakude ngoba kube kuthiwa anika mina ithuba nami ngangiyoba nabo ubuthakathaka obabuyokwenza ukuthi ugcine ungibekezelele nami. Khaya. Ngiyabonga kodwa Khaya. Khaya. Wema. Uzokhuluma noma uzofuna ngize ngenze into engizoyisola ngayo njengamanje? Lindani mntanami ngicela ungixolele. Kodwa yabona into oyenzile Cebi. Lindani wona wedwa ithemba lami njengamanje mntanami ngicela ungami. Hey, uhlukane nje noceliwe phansi. Ungitshele ukuthi ubaba ungena kanjani kuyona yonke lento le. Ngifuna ungitshele ukuthi lo mama uzobhidliza umuzi njengoba kwakwenza umpintshi. Amanga odwa la ukhuluma. Ngitshela ukuthi usilwa yiphi ishange baba wami. Iminyaka yama-20 Bongiwe. Nihlala kosofa ababizayo. Nigqoka amaringi aphambili maniphakamisa izandla nje kubonakala kanti nifihla amanyala wodwa. Imina ngedwa ngithi obemubi esithuni sikaBiyela. Imina ngedwa bewunondindwa olala namadoda angawazi. Ngicela utshele le ndodana yakho-ke ukuthi mina nawe siyafana. Ngihlawulani ngihlawulani. Ngiyayazi ukuthi i-wrong kanjani lento eniyenzayo wena besifazane niyenziswa yini? Ibuphi ubufakazi nokuthokoza enikutholayo uma ngabe nipha amadoda ingane engezona ezabo? Niyabazi ubuhlungu enisuke nibenza abantu besilisa. Niyabazi ubuhlungu enisuke nibuzwisa iy'ngane ngaloo nto. Hey! Angithemba ukuthi elesine igama elizophuma kulo mlomo wakho lizobe lingitshela ukuthi uba ubaba wami. Uyathokoza manjalo uma ngabe mina funa ngisangane la ekhaya ngoba ngifuna amaqiniso kuwena. Mangelukona isibhamu, utshwala. Lindani mfana wami. Hey! Wena. Uyamazi uNozipho ukuthi uphi manje? Uyamazi ukuthi uphatheke kanjani la ekhona? Uyamazi ubuhlungu adlule kubo uNozipho ukuthi wena wahamba olala nendoda ongayazi wayimithela. Nikhuluma nize nikhehlise amagwebi nina mangabe nigxeka indlela intsha namhlanje iphethe ngayo. Nikhohlwe ukuthi niyefana. Umehluko nje kuphela ukuthi nina ninekhono lokugcina imfihlo. Lindani ngeke badala phela labantu okhuluma nabo kanje. Thula ke wena. Kakhulu mnawe. Badala labantu. Mdala lo. Wena usenza ilima wena. Iminyaka wenza isigodi sonke nomndeni wonke ilima. Sasibona ngathi umfazi oqotho okwazi ukukhulisela udadewabo ingane owashonayo. Kanti ufihla amanyala. Uyazi ukuthi kunzima kanjani ukushisela impepho ongeyona iminyaka eminingi kangaka. Uyazi kuza namashwa kangakanani lokho. Mina njengoba ngidakwa nje nginje mama ngisola wena. Njengoba ngafeyila esikoleni ngisola wena. Uzongitshela-ke manje ukuthi ubaba kwami. Khuluma manje babi yami baba. Lindani, Lindani ngiyacela ngicela wehlise umoya sithandwa sami. Ngiyazi ukuthi awucabangi manje silethi ngicela uhambe endlini yakho uyokwehlisa umoya ngoba uzokwenza into ozoyisola ngayo. Wemnewethu. Yazi ukuthi ngiyakubona ukuthi ikhona into engakuphethe kahle. Kusukela nje izolo kulona cingo olutholile. Yini? Yabona mfoka baba, ayikho into eyindida njengabantu lowo muntu wesifazane. Uyazi ukuthi ngizamile mfoka baba ukwenza ubudoda. Ngaqhela kuyena nasebudlelwaneni bakhe. Kodwa manje ngibona ngathi usefuna ukungibheca ngobende inyama angayidlanga. Lalela mnewethu ngikutshele mina. Yabona abantu besifazane abazazi. Bengazazi nje benjalo bayathatheka. Yazi ukuthi ungahlangana nomuntu wesifazane namhlanje akubona ungenalutho. Uma esebona ngathi izinto zakho zikuhambela kahle mese aqala kubuke ngamehlo acwebayo. Somthini? Kahle kahle shuthi mfo kababa balandela nje ibhonto yokuconsayo. Kodwa ke okwami kwehlukile. Uyazi mnewethu mina ngisoze ngasebenzisa umuthi ngisebenzisele umuntu wesifazane. Mina ngiyasola nje ukuthi yabona lo unenkinga emendweni yakhe manje sefuna kubona ngathi mina onesandla kuyo yonke lonto. Hey, wemnewethu, yabona ke wena, hayi uchathile uyibhekise phansi. Lo ncwadi ayibhaliwe kanjalo. Lo muntu lona mnewethu uyakuthanda. Inkinga nje manje sokuthi azikhiphe kulomgodi azifaka kuwo. Yini ongayixoxa ngomendo wakho uyixoxe nesesheli? Uyini kuwe? Mnewethu, uyakuthanda lo muntu. Utshelwa yimi izwa ngami ungezwa ngabantu bethu. Kepha-ke uyazi ukuthi mnewethu kuzomele amukele ukuthi usekhethile. Kuzona zonke iy'nkinga ney'ngqinamba azobe ebhekene nazo. Angangikhumbuli ngesikhathi esibi mina bese mase ejabule eba nomuntu wakhe. Ukuthi nje mnewethu kuwubushimane ukubhidliza umuzi wendoda ubhekile. Kodwa yabona mnewethu kuba kuthiwa bekuya ngami ngabe ngithi qhubeka la wawugcine khona kuzokulungela. Cha, hayi impela angeke kuze kwenzeke kanjalo mnewethu. Manje kawutshele mina kwenzakalani phakathi kwakho nodadewethu ngoba ngibonile ukuthi une-tension nyana ekhona phakathi kwenu. Cha mnewethu Sekuzomele ukuthi nginyakaze manje ngihambe. Mhlawumbe nawe induna izokufonela ngekudala. Lapho-ke iyobe seyilalisa thina-ke lapho. Ngikutshele. Uyayiziba le ndaba ukuthi kwenzakalani. Yazi ukuthi wendoda osiba abangani abaphenduka osibare bashawa futhi abadlaliswa. Kodwa-ke ngiyadlala nkabi yami. Manje uzongitshela ukuthi kwenzakalani ngempela Mhlengi? Noma uzoqhubeka nje ungiqumbele kanje? Oh noma mhlambe nawe uhambe enyathelweni zikama wakho ukuthi athi siney'nkinga nje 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 ngenxa zami. Hey Mhlengi manje uzoqhubeka nje kanje ungizibe awufuni nokungitshela ukuthi ninobaba nixoxe nagcina phi izolo. Ngempela kwenzakalani ngawe? Masinenkinga la endlini ekamereni lethu. Noma othandweni lwethu. Sitshela ma. Hayibo, uyangidida ke mina manje umbuzo wakho. Ngoba phela uma nobaba bayitholile inkinga yethu ngale ndlela abayithole ngayo. Noma mhlambe wena ufuna ukubheca mina ngephutha lokuthi indaba ngingabatshelanga. Ngithi wena mangabe sinenkinga la endlini, uhamba utshele ba. Hayibo Mphembe indaba angithusa nje. Kwenzakalani ngawe? Nozipho, uyazazi into mina engisacrifice kulo thando lwethu kuze lube lale khona njengamanje. Ngithwala amatshe namagabade. Ngithuka mina kuthiwa ngihamba ngilanda nomuntu onesifo. Ngikulwela mina izimpi zakho nomndeni wakho. Kodwa wena ukwazi ukuthi uhambe uyokhala ekhaya. Hayibo ukhuluma ngani ngempela Mphembe? Nozipho manje, musozisilima. Uyazi ngikhuluma ngani. Ngikubonile ukuciphisa lapha ekhaya usemva kwama-toilet izolo. Uzongichaza ukuthi bekwenzakalani? Awumqomi ngani lokho ama umfuna? Hayibo Mphembe, sungaze ungibeke isandla pho. Indaba ungangibuza ukuthi besikhulumani noKhaya. Uzongichazela ukuthi ngani njalo uma ngabe ufanele ukhulume noKhaya ube wedwa. Uzongichazela ukuthi ngani fanele uchiphe izinyembezi kwimbangi yami. Uzongichazela ukuthi kungani wena uhambe uyokunekela imbangi yami amahlazo asekamereni. Uma ngabe Nozipho ubona ukuthi wakhetha kungafanele ukuthi ube la ekhaya, amasango asavulile. Ngoba kungenjalo, lo mjolo ngithethe inhlobo. Yazi mntanami ukuthi awudingi ukukhuluma nami njengamanje. Kepha ngicela ungiphe ithuba mntanami. Uyithemba lami mina anginalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Ufuna ukuthini vele? Ufuna ukukhuluma amanye amanga njengamanje uze ulinde kuvele ezinye iy'game kuye uma ukhuluma iqiniso. Noma ufuna ukukuvuma lokhu uphinde usale nokunye futhi okuyimfihlo. Yini vele ufuna sikhulume ngani? Lindani, impilo mntanami inamasayidi amabili. Cela ungiphe nami ithuba ngikhulume lami isayidi. Kungani ufuna ukukholwa uCeliwe? Cela ufike izolo lokhu. Sungaze ukholwe yena ngaphezu kwami. Ufike izolo impela kodwa ukwazi ukungitshela into wena usuyifihla iminyaka ngihleli nawe la. Lindani ngikuzwa izolo uthi kumele ubaleke. Kunento eyenzekile. Cela ungiphe ithuba mntanami sikhulume. Uma ngabe kuyilento kuyinto ezokufaka engozini. Ngingakusiza ngayo yonke indlela mntanami. Iyodwa into engiyidinga kuwena njengamanje mina ma. Ukuthi ukhulume iqiniso emva kwalokho wazi ukuthi ubungasenandodana ngoba nami ngobe ngasenayo mama. Baba. Angazi noma lento engifuna ukuyisho uzoyamukelani ngoba cha khona ngiyazi ukuthi iyinkinga. Ukhuluma ngani manje nkosikazi? Baba ngikhuluma ngale ndaba kaMhlengi noNozipho. Ngoba phela njengamanje nje ukubona ngilunga nje ngilungela ukuthi ngihambe. Ngiye kaMabiyela. Ngiyomtshela ngayo yonke lento eyenza kulezi ngane. Ukuze ukuthi phela uma ilento ingalungiseki sikwazi ukuthola inyanga ezoyisiza lezi ngane. Wenkosikazi. Musa ukufuna wena ngithuka inhlamba. Musa futhi ukungikhipha okholweni lami. Akuwena oba ngumsindo indlu yonke la. Uthi mina ngizehlisa isithunzi emphakathini. Ngingcolisa igama lami uma ngibonakala enyangeni. Akuwena. Baba. Wena inkinga yakho ukuthi usuke ungihambele ngaphambili. Ungakangizwa ukuthi ngifuna ukuthini. Mina ngisho ukuthi mina engizoya enyangeni noma uwe ozoya enyangeni. La sidinga ukusiza uMhlengi. Sidinga ubaba omncane ukuthi asilekelele kulento. Lo baba omncane njalo wena omkhiphe ngoshova la wathi awufuni aphinde angene endabeni zala ekhaya. Oh wena nkosikazi sengibona kahle. Uhamba ezinyathelweni kaVelani. Senifuna ungeqa ngaphezulu. Ufuna umfowethu uvumela umfowethu ukuthi angene kuleli khaya kube uyena onamandla kuleli khaya emzini wami. Ufuna lokho? Baba. Lento ayikho ngami futhi ayikho ngawe. Ayikho ngathi lento. Lento ingalezi ingane okuyizona eyinenkinga. Futhi mina lento bengibona kuyisengcono ukuthi lento ibe yinto yomndeni ingazi iphumele ngaphandle. Njengoba ngithi mina ngizosuka njengoba ngilunga nje ngisuka ngilungela ukuthi ngisuke la ngiye kaMabiyela. Nawe baba ngiyakucela ukuthi usuke la uhambe kubaba omncane nizame ukuthi nihlangane nikhulume ngalento ukuthi nizoyilungisa kanjani. Phela wethu, nalezi zicabha zethu ungabi nandoda. Ikho konke lokhu, hey. Phela umuntu wami mina. Hey. Ave ngijabule mntanami njengoba usubuyile nje esibhedlela. Awazi ukuthi ngithokoze kanjani. Ngifuna nje siqale phansi kabusha impilo yethu. Sikhone khona konke osekukwenzeka empilweni zethu mntanami. Hayi nami ave ngijabule ma yazi. Ngathi nje singakudlulisa konke lokho okubi kade kwenzeka. Uphike vele amahle. UMahle phela akakabuyi. Yilokho ayangileka mfowethu. Kodwa-ke into emshayayo usashawa amasenti. Uthe uzobuya phambi kwakusasa. Uma nje weseholile nje umfowethu uthe uzocela amnikeze abuye. Awazi ukuthi ngiyisola kanjani. Kuyena lonke lolu qhekeke olwenzeka la ekhaya. Eyi! Hhayi kulungile ma ungayisoli kakhulu konke obokwenza nje bekungenxa yamaphutha ethu. Mina-ke nje futhi ngiyazazi angikho msulwa, ngikonile kakhulu. Oh mntanami ngifuna siqale pha kabusha sonke. Imina, uwena, u-Amali. He! Nobhulo lwami wekazi. Nabo komakhelwane ngabe beyithanda indaba bafuna ukwazi ukuthi ngifike nginjani. Ngena. Hey, yazi. Lingwa. Thanda indaba. Hayi no no, wenza lokho. Habe. Kuyalingwana. Ufunani lo malekana? Kuningi kakhulu okwenzekile khathi ungekho wena usesibhedlela. Sizamile ukubuyisana nanayo indodana ukuthi phela-ke konke kwenzeke ngendlela. Kungenzeki lokho okwenzeka kuKhaya. Engiyisola kakhulu kabi mntanami, ungixolele. Hhayi-ke lo. Hayi leli phara leli. Ungafuna ngibuyisane nalo? Hayi leli phara ukuba ufuna ngibuyisane nomuntu ungenza ukuthi ngibuyisane nokhaya. Hayi lo uzongisiza ngani lo? Hayi bo, wena Nontu. Nontu. Ima phela. Hayi bo Nontu, ungakhohlwa ukuzwela ingane yami mani wena. Hayi hayi hayi. Uzofunda ukukhuluma nawe. Habe lana kukwami lana. Awusothi nje ufike uvale utheleke nje. Kanti ukukusiza kwami. Ngakunika isandla. Wena ufuna ingalo yonke. Ingane yami phela le uzoyiphatha kahle nawe. Akusho ukuthi ngoba nakhu wena wenza into e-wrong ninobabili bese ucabanga ukuthi anginithanda into zabantu abadala. Kanti ubona ngoba nakuhlekela usubona ukuthi sekufanele ugqogqome leni ikhaya. Habe ngavuka umnyama emathuneni. Ngehlelwa. Cha ma, bengisacela ukubuza ukuthi isicelo sami sama Isicelo sami. Engathi awusazazi ukuthi ufunani. Uyabona umnyango ungene ngawo, awuphinde uphume ngawo. Ngithe ayikuphe. Usamele. Khaya, ngibona 100 rand mfethu ufuna ukwenza ikhanda kuyabheda uyabona ukuthi njani. Akuhlupha kodwa. Manje dadewethu sizoyithula nje le singayikhuluma ngathi ayenzekanga. Usho yiphi yona? Le yakho noSelo. Ngisho nohlanya liyabona nje ukuthi kukhona okwenzekayo la. Engifisa ukwazi nje ukuthi kuqale nini kusazoqhubeka yini. Ayi kahle khaya. Lo mfana nje ngimjwayele nokumjwayela. Ngiye ngimbone nje vela ku TikTok futhi uma ngimbheka nje ayi ayikho into esingazwanisa mina naye. Yabo dadewethu sekudala uqabulana namasela. Mhlawumbe lo muntu omcingayo uyena kanye loya. Insizwa lena kanti futhi iyazazi ufunani. Okumangazayo kakhulu nakho konke unelinye ikhona. Khaya, njengoba ngixakeka nje nawe futhi ubamba uyeka, angiboni nje ukuthi kuwumqondo omuhle ukuthi ngijole nomuntu ongenalutho. Njengoba ngayeka utshwala, ngifuna ukulungisa impilo yami, angifuni-ke nje ukujola namaphanda. Kanti yazi dadewethu ayikho into emnandi njengokudlondlobala nomuntu omthandayo. Nakho ikusasa eliqhakazile naye. Niwe nivuka nobabili. Uyazi lokho futhi kunjalo nje kuyalakha uthando. Kwenza ukuthi nikwazi ukubhekana nazo zonke iy'ngqinamba eninqomana nazo. Kodwa-ke angisho ukuthi ngithini. Isinqumo sona esakho ngeke ngize ngikukhethele. Nakho nje ukuthi udayisa ngami kudadewenu kuyangidida nje lokho. Yabo njengoba nawe inhliziyo yakhe ithanda uNozipho neyami isaqalaza isacinga-ke mhla isimtholile emthandayo ngobe sengikwazisa-ke bhuti wami. Lindani, iqiniso lithi mntanami kuningi okwakwenzeka sisakhula sinoCeliwe. Ubaba kwakuyindoda eyinina kakhulu. Ubaba wayazi ukuthi izwi lakhe aliphikiswa. Futhi kwayizona kakhulu noDumakude ubaba kaSibayiphi benoSihlangu. Lokho kwenza ukuthi aze afune ukuthi baganiselane. Kanti ngaleso sikhathi babevele besishela uSibayiphi benoSihlangu. USilayiphi eshela uCeliwe. USihlangu wayeshela mina ngoba ngangimncane kunoCeliwe. Kodwa lokho okwakubukeka kuyihlazo phakathi kwami noSihlangu ngoba wayemncane kunami. Ubaba-ke wenza ngakho konke okusemandleni ukuthi mina ngigcine sengithandana noSilwayiphi ngoba yimina engangiyiphethe kahle kunoCeliwe. Ngiyakuzwa mina ma kuyo yonke le nto eyishoyo njengamanje kodwa into engibona ukuthi ngathi la sizoshonelwa ilanga la. Mina ngifuna ukucaciseleka entweni eyodwa nje ukuthi kuya kanjani ukuthi mina ngingabi yena owakashaka. Mntanami, kuqala uma ngabe umuntu wesifazane uyoganela komunye umuzi, into yokuqala ebalulekile yokuthi ufike uthole indlalifa yakulowo muzi. Lokho kwaba umzukuzuku phakathi kwami noShandu ukuthi sithole umntwana. Abase beqala-ke bethi bafuna ukungihlanganisa noSihlangu, kepha lokho akwenzekanga ngoba uSihlangu wayenobugebengu eboshwa. Nami sengibona ukuthi umuzi wami uyabhidlika ngoba ubaba wakho wayesephumele ngaphandle. Ngayidela mntanami nami isibindi. Nami ngaphumela ngaphandle. Wenzani? Waphumela ngaphandle wayaphi? Ngingowaphi ma? Ubani baba wami? Ngowa. Wagcina mntanami. Mangabe Nozipho ubona ukuthi wakhetha kungafanele ukuthi ube la ekhaya, masango sakufika. Hayi bo Mphembe, sungaze ungibeke isandla pho. Yini ndaba ungangibuza ukuthi besikhulumani noKhaya? Mabiyela. Wemlingani. Ukuphi? Hayibo. Mhlengi mfana wami. Ngicela ubheke kahle udadewenu. Uyazi ukuthi lo muzi nje ubangihamba nje. Ngoshiya nawe. Nawe Nozipho mntanami. Ngicela umhloniphe umfowenu. Nibambisane. Kukona konke. Ngiyacela nisale. Kona konke. Hayibo. Nenzani manje? Hayi.